Sanibonani nonke, ngibingelela i-team kaThamari, ngibingelela i-team against uThamari. Cha bengithi angi-announce lapho nami ngijoin i-team kaThamari. Kade ngangiyona kodwa bengaze ngime public ukuthi ngiyayijoyina. Ngiyayikhetha i-Thamari team. Asidluleke lapho. Ngithunyiwe lapha abe-Thamari team khona umbono omusha isiphakamiso esithi madoda ukuze lento ekhulunywa uThamari ukuthi imali zenu zingalokho nicelwe imali zenu. Uphakamisile lapho umfoka Shamasa ukuthi ake sihambe nje siye ebank siyoshintsha nje currency singabisabiza ngokuthi irand sibiza ngokuthi Thamari. Sibona ukuthi ubani ozokucela athi ngicela ungiphi iThamari. Kube nje iThamari, yazi ngithandile lento. Imagine ukuthi zingaphepha kanjani imali zenu kulabo nto abakayikhonjwa labo. Mayisi iThamari. Ngisacela ungiphi u50 Thamari. Ubani nje uzobe sakucela leyo kulaba. Kulaba. Onto abayikhonjwa. Cha ngiyayisupporta mina le kaThamari. Thamari rand, Thamari currency, imali nje. Noma uthi kumfoka Shamasa noma sivele sifake isithombe sikaThamari phakathi siyithulele. Hey, awumagine imali siuThamari. Lawa bavuka ekuseni babathi bese endodeni bayifune. Uzoyifuna kanjani ethi ngicela uThamari? Inesithombe sikaThamari sibone bazoyithatha yini. Wayenza indaba Thamari. Ngifunde ukuthi lapha emhlabeni bafowethu uma ukhuluma iqiniso abantu abakufuni nokuthi abantu abadala basho kudala bathi abantu abayi ngancane bengamazi. Wena Thamari qhubeka mfowethu uzosikhombisa ukuthi sinekhohlala engakanani la emhlabeni. Futhi asinendawo nalento yakho ukuthi baveze izithombe zakho kwakunjani. Uthe omunye umfo wathi abanye baqonywe izintombi ezakhipha izisu, abanye baqonywe izintombi ezazaliswa abanye abantu ngaphandle. Ufuna sibuyele emva siqale phansi manje intombi yakho sithini kuye. Niyapeta njalo nina umuntu manitshena iqiniso lokho niveka ngesithupha. Mina nje uma ungamfuna uThamari ngibona isikhohlakala. Isikhohlakala. Yini errong esho ile yangani? Mayithi abantu abayiphathe kahle bahlanganisa amathanga abantu abayeke ukuqola abafana amantombazana. Awuthi ngicizelele ngifake uSouth esilondeni. Mina nje indaba yomuntu wesifazane okulokuthiwa uyondliwa udoti kwawona lo. Udoti nje oqala ukuthi umfazi yondliwa, intombi yondliwa. Udoti ayinazandla niyona. Ayikwazi ukusebenza. Ayikwazi. Ngalabantu abanye bafundiye kunathi bahola kakhulu kunathi. Mina ngabafazi abawu9 angondla imfazi mina. Wonke umuntu uyasebenza la kwami. Kuukuthi kuphela asiqashiwe. Akekho umuntu odla mahala la kwanalo. Wonke umuntu unomsebenzi wakhe. Mina ngikano business women bayasebenza. Akekho oqashwe omunye phakathi kwethu. Asebenza sonke. Bese kuba khona ukuthi ke mina ngi-in charge ukuthi ke ngithatha izinqumo ngidirect ama-source of income wethu uthangena kanjani uhamba kanjani. Ngeke bese ngithi ngondlala abafazi bona ukudelela nje abantu besifazane khona la. Uyazi abantu besifazane nifuna ukudelela nje. Ngisho ngathi umfazi uvuka ekuseni ashanele iceke akolobhe phansi. Umsebenzi lo. Ubani wathi khona ufanele ahole kakhulu ngokuthi ufundile nokuthi akafundile. Ubani obalekile umfazi okwithiza isingisi kunomfazi ovuka ngiphekela nginakekele kanjalo ukugula nenkusana lokho. Nizolunga kodwa kancane bazozala uThamari. Isikhathi samaqiniso lesi manje. Isikhathi samaqiniso. Lo niphila ngama foreign ideas anicindezelayo. Hayibo. Bengithi hi Thamari team, hi. Ngikhona njalo namphathi ningibala. Ngene.
ngibale nami la kwi-Tamati team ngikhona. Ningithinta anibungithinta ama-contributor nami ngicontribute enaleni.